Okutest ukhololweni manje. Ku-test ukholo By God. by God and by the people and by the devil. Both bomb. Ku-test two, usazosibona noLinde emhlabeni esigijima. Kuyonqamla ukufa. Ngoba we were predestined saqedwa before siqala ukuba naye. Vele siyahlangana noLinde Mahonje. Kade nginika imisebenzi nje uthi sihlangana naye. He's a brother to me. Lento ngeke uyikholwe. Yabo he's a big brother kimi. So yahlukaniswa yini lento zo? Abantu Obanihlebe buza abantu abaxabene emshadweni nabaxabene kuma families nabaxabene bengamagenge. Kuba khona abantu kuba khona abantu they good. Mina kwaba nehloko ezazithi nje kuswele ozogadla kuqala phakathi kalinda nozonto emaphepheni. Uyalazi nje iphephele. Kuswela kale. Manje usothini? Bathi lona ngithi kodwa iphepha ela player a major role ukuthi linithathe futhi akhona linise phezulu. Ayinokuplay major role iphepha ukuba lalingekho khona level esasingesifikile kuyona. Uzwela ngithi? Hayi no ngiyakuzwa. Uzwela ngithi phela iphepha mangaqhamuka abantu bathi funa iphepha libhale. Yeah. Uzwela alikazi iphepha libe wrong. Iphepha alimane livuke libhale khona umuntu usefikile. Yeah. Uma eba wrong futhi selinga correct ngolesithu be wrong uba wena ubungibuzile ukuthi kwenzakalani. Ngithi mina kwangena abantu. Okay ake ngithi uma ubhuti omdala usizwe blosela uyaqhathanisa empilweni but kunomuntu onyanyile bhuti. Yabo nje obuhleli la bekubuka la emakhaya na umuntu wami I'm sorry nikhomba umuntu wamfethu nginikhomba bekubuka la khona umuntu onyanyile. Baningi abathi power siyabonga khona ngenhliziyo yothi lenja awenzanga lutho. It's the battle of the spirit. Okay ngingawuntshontsha u30 seconds. No it's fine. 30 seconds. Uma ngise Westville ne-flat grand right lihle ngihambe ngibuye engibuye ebelinama-tiles ashayinayo ngawuklina ngashaya mangibuya ngakuhambe 3 weeks ngiyabuya impethu igcwele phansi singihlangabeza eminyango ngiphethe isuit cover kanje nesikhwama engathuka yabo mangibona impethu zithi engasola abantu ababili abangithakathayo ngikhomba iqiniso mfethu ngathi musuhleka hayi bangishayo ba ngayobeka ekamerweni ngashintsha gqoka i-track suit ngabuya ngazama ngiyakhumbula ukuthi ngathi ukushanela impethu ayijwayeleki njengenyoka ziningi izinkulu ugqinsi ngipholela lashanela ngaqeda ngathi ngiyabheka siqhamuka pha ngiboni angazi yini iship yami yashayisa istofu kanje ngabona qhatha angithi uyabona 4 plate lo stofu phezulu akukhoma board uyabona oven odonswa kanje ngithi akukhola ukuthi khona lokho kokuyidraw lapha phansi kwathi kuNew Year sashiya inyama nesibindi ebhodweni. Mina sengahamba inyanga namasontshwana kade kwahlala soko February something mangithi ngiyabheka kuyabili impethu ngiyakhumbula ngaqaqa ikhothenga ngadonsa ibhodwe ngalidonsela iminyango kanti kunale hosepipe lecishwa ngayimlele emafletini esukila ngavula kona ngaclean ibhodwe kanje ngangiclean ibhodwe lami ngangirong clean ibhodwe no elikaba ibhodwe enda ngililuthanga bhodwe kodwa la impethu zikhona zingicabangi mawungabuza impethu zimpethu nyamazo zonto lo sathane owasibulala mina ngaclean ibhodwe kwafa impethu khona into othi uyayenza kamasipala isemsebenzini kwifamily isesontweni isemsebenzini enhle kanti wena wazi ngokwenza into enhle usubulalimaza impethu sinolindi gift yethu khona la ikade cleaner khona kanti impethu ziyathinteka ngilapha umuntu ocommitted emsebenzini ucommitted kamasipala ucommitted kwifamily awenze lutho yini wrong engiyenzile ayikho into wrong oyenzile khona into abantu abathi mabekubuka bethi ukuba lenje ayikho ngabe sesifraud esenza nje senza kanje njoba wena uyiphethe kahle wenza right ufana nomuntu oclean ibhodwe kodwa ngenkathi uclean ibhodwe kuzofa impethu hayi mina ngiyakuzwa okugcina nje nasike isisho seyimpu